Sanibona bafethu uVanelo. So namhlanje kudlala iKaizer Chiefs neRichards Bay. Sibone iRichards Bay ithola u3 points ishaya iKaizer Chiefs. Sithathe nje iBenza siyibeke eceleni. Kuningi ongekho right kwiKaizer Chiefs. Kuningi ongekho right. Uma usubheke lama results la, ubheke lama stats, lama match statistics. Game iphele ngo-1-0 but ke uma usubheke kuma goal attempts, kuma team omabili. Ungazi uyitshela ukuthi iRichards Bay i-team enkulu. Ungazi uyitshela ukuthi iRichards Bay iyona team enkulu kule game. iRichards Bay ibe nama goal attempts ayi-12. 12 goal attempts ku-90 minutes. Kaizer Chiefs yaba nama goal attempts amabili. Shot on target, iRichards Bay ibe nama shot on target ayi-8. Kaizer Chiefs 0 shots on target. 0 shots on target. Ayikho neshot eyodwa bayishayele ugoalkeeper wani na we-Richards Bay. The whole 90 minutes. Yes, you may say i-possession babe now. Yabo babe na 54%, mase kuthi i-Richards Bay ibe nobani, ibe no 46%. Even nayo i-possession, yabo ayikho asikho isimanga esi-10. Yabo asikho isimanga esi-10 because bahlulwe ngobani ngo 6% ukuthi kube 50-50. 6 or 4% if I'm not mistaken. Asikho isimanga esi-10. Angazi ngempela ukuthi kwenzakalani. Yabo emuva abadlali kahle. If you saw igoli elikorwe i-Richards Bay, angazi bekwenzakalani ngo-cross lapha. Angazi bekwenzakalani ngempela why bezama ukwenza izinto einzima isidingo singekho. Yabo kwenza into elula eyenza ibe nzima. Yabo uslider uyedwa uyaslider umisa ibhola kuthola ibhola kushawa icross kushawa igoli. I-defense yeKaizer Chiefs ilele. Even usibizi lo mfana lo Mthetho umkhaya umthethwa uhlule ukuvala ibhola lela bhola la ubese ngalivala. Yabo ubamba ibhola ngesandla uthola i-yellow card isidingo singekho. Kuningi nje okwenzakalayo. Angazi ngempela nalo mfana lo ushinga. Umfana ushinga uyiwela yedwa uyaphuma ulimele. Yabo kuningi abadlali abalimalayo. Emuva abadlali kahle. Phambili i-striker zakhona azenzi kahle ayidlali kahle. Ngempela each and every player ubukela iKaizer Chiefs right now. Let's say umdlali webhola ubukela iKaizer Chiefs right now. iKaizer Chiefs miphela le season kumele iyosayina abadlali. Uma umdlali ungavuma yena ukuthi usayine iKaizer Chiefs uyodlalela iKaizer Chiefs izinto zinje. Yabo mhlambe usengavuma uvuma ukuthi hayi ngiyafuna nami ukuyoshintsha izinto. Uma ufika lapha I don't think ikhona into azoyishintsha lo mdlali lo because na uzofana njengalabo abadlali. Sasitsho ukuthi uma uzofika kwiKaizer Chiefs ashintshe izinto kwiKaizer Chiefs enze kahle uKaizer Chiefs kusayifanela nje. Yabo sasitsho ukuthi abadlali abanjengo Batman bazofika lapha benze kahle. uMabu usadlala kahle currently uMabu but nawo usazofana nalabadlali enibabonayo bedlala kwiKaizer Chiefs. Kuningi okubhedayo lapha okumele kushintshwe. Kuningi. Kanti ke abanye sebengasho ke but nje mina ngokubona kwami hayi Benza aside hayi izinto nje hayi ziningi engahambi kahle. Yabo ngalama stats nje eyodwa iRichards Bay ngabe iwine le game mhlambe ngo 4-0 noma 5-0 maningi ama chances abawamisile bebe ngayikorela wona. Yabo